Dokotela, You look very pink. Brand Dokotela. Ay brand. Ake sibingelele Dokotela, sibingelele nabobukeli bonke kwiBabDokotela TV. Baba. Abantu abaningi bakubona ku social media ababoni yonke into ithini sibona ukuthi ngisho isokisi LV. Kunakele nje kakhulu. Ngisuka phansi lethi iyophuma phezulu. Angisho washo igolide noma ligolide ngisho lutho. Impilo ufuna uyibone kumuntu ngoba baningi abantu abasikhulumela into eziningi kodwa uthatha ujaha uyagula ekhanda lomuntu ufuna aqala phansi othenga iskipa nje before akhulume yonke lento. Ubune isikhoma sika 8000 ugcina usiyekile kwenza kanjani kahle? Babdokotela isikhoma sa 8000 sike saba khona saphela saphinde ngasibuyisa futhi and asihlali ke babdokotela njengamanje sikhona kodwa futhi nakhona siya emaphethelweni angiboni uNovember uzoshaya uzophela sisekhona sikhona sona kodwa siyahamba kakhulu lesa 15 wenza kanjani? Isikhoma sa 15 babdokotela sikhona nesika 25 isikhona siyasithatha isinqumo sokuthi uma ufuna isikhoma sika 15 noma sika 25 cha woza fika nje kuthina angikhulume le khwama okhuluma ngazo ukhuluma ngezithwalo akukona indlela ukuthi abantu cha kusona isithwalo babdokotela yiphakamo nje zokukusiza zokwenza ukuthi ube indoda zokwenza ukuthi uma uwumama ube umama akufuneki ukuthi uyindoda babdokotela uma kufanele uye meetingini ngo9 ifanele uthi hayi ngizohamba ngo7 ngilinda amatekisi phuma kungena egarage uthatha imoto uhambe. Okay yeah amakundane kodwa ngisho nga babdokotela khona bake bafona ethi umuntu ngizofika lapho khehla ngifuna ukuzolanda amakundane angina mangake hayi usho ubunika mhlawumbe 4 or 5 ungeke ngawabeka lapha amakundane aqede ingubo anginawo amakundane khehla into enzakalayo kunomuthi engikunika wona wena bese uthenga umbila uwose bese uthatha lo muthi uthela kulombila bese uyawuthatha uyawubeka la wazi khona ukuthi amagundane ahamba khona la umagundane wona ozosebenza ngawo not uthi umuntu angafika kwelelanda amagundane no anginalo igundane lihlala isikhaftinini mina kuthiwa uzolidedela liyosebenza cha sebenza ngala magundane lawa asuke ehamba nje la okay yeah woza ngikukhothise induku ay Kama laba ukuthi into ebhale uzakukhothisa induku siye emakhama ufuna ukuthini Phela bathi wena ubhalile uyak-interview mina woza thatha umkhulisa nduku siya emakhaya mangabe ke exesha mhlawumbe ukuthi woza ukukhothisa induku bazoqhamuka igenge yakhalele ephik neso zawukhotha kuphela sekhotha ensebe baningi kuma khehle abantu bafuna ukukhulisa asikhulume sibe serious lento iyihlazo uyazi uma wakhwehlela iyaphuma uyabona dokotela lamadodana lenkinga athenga amaphepha every day umuntu afunde iphepha ngo7 ntambama kuze ngo 10:30 lele wonke umuntu uhlele dining room hayi nothi konke ayifunda uyabuka ngoba usaba ihlazo lokuthi umengene ekamereni uzokwenza njani lo mama mangabe uyamfuna yes so sithi njengoba abantu begoduka babdokotela umuntu akathi mehamba bese edlula ngapha athatha into yakhe afike ekhaya evutha be ispray seshimani sephi spray seshimani sibuye kakhulu babdokotela sikhona angifune umuntu ozothaka nantombi kulo December and abantu abayeke babdokotela uthatha le spray mntamba ethaveni sethatha wonke amantombazana target umuntu oright ombona ukuthi nizokwazi ukuphila naye futhi mhlawumbe nemali at least ozokwazi ukuthi akunikeze imali ungathi ufuna ukuyowina abantu emathaveni ngale spray yeah uhlanga lezo ntombi lukhona njengoba spray sasekhasini sasiphathe noma uswasiyeka sona spray sasekhasini babdokotela sikhona uDecember manje wonke umuntu ufuna imali umuntu akangihamba ekhasino nje ugembula ngezandla uma ufuna ukuya ekhasino landa spray uhambe naso uhlanga le ntombi babdokotela likhona kumuntu nje udinga uhlanga asibafuna abantu ekuzothiwa barayiphile la abantu abamantombazana ngenkani thola uhlanga lakhe amantombazana kube yiwona kulandelayo bese uyakhetha ukuthi ufuna yipi so uhlanga likhona awuna into kumdlisa umuntu babdokotela simshaya ngisho kuthulele ongazange uzomphakele kuhle umshaye nje ngephupho adle abe wena qonda thithwe ngeke mkhulu ayake nokuthatha lento yangithengisisa ukulungisa nje ukulungisa khehle nithi ukulungisa ya ngoba manje ufika umthatha umuntu umfundisa afunde emva lokho seyabona ukuthi wena uselutho sekushiya uthama amagundane nawo khona iqiniso anginawo amagundane awunawo amagundane hlobo ikhwama lezi zakho zontathu ziyithwala amazona ayizona ithwalo kunombuzo ngifuna ukubuza ngawubuza noma sisithele lo baba lona awungabuza dokotela ngawubuza ungabuza lento engulube ikhandela ngulube wenzani ngayo
Baba Dokotela ngeke ngithi li right kakhulu makuthiwa khona ibhizinisi onalo ngisho kuthiwa usaliqala thatha nje lo muntu esokunika wona ufike ufakile lekhanda ulukhamisisa ufake la phakathi emlomeni bese uyalithatha leli khanda ke wenza ngalendlela esokutshela ngayo ukuthi uzokwenza ngayo Dokotela meke laqala la ngathi liyabola izakhala okushuthi kodwa lona liyaqhelaza ke ngeke ukufihlekela ukuthi liyaqhelaza lona njoba ngisho nje Baba Dokotela meke nje ziyakhala Baba Dokotela office lela Baba Dokotela uceba baze bakubuza ukuthi wenze njani ngoba manje abantu kufuna umuntu umethatha into ezithwala ayibodi nayo izithwala ngatshela yonke into akuyona into ozofika utshelwe yona kodwa nje akukho bungozi phela nje ukuthi liyaqhelaza liyaqhelaza Baba Dokotela ngeke uzugibela imoto ka 1994 lapha cool unayi number ongasinika yona kahle inamba sitholakala kuyona Baba Dokotela 078 3170 554 Baba Dokotela baba sisiba ujabulile itopic ethu namhlanje bethi Mdlise alalele wena